Sanibonani, igama lami uNkululeko kaNduli. Ngithanda ukuthi sikhulume namhlanje but culture versus religion. I-culture ne-religion most of the time ihlale kuclasha ngaso sonke isikhathi. Kwaze senamanje sekhona ama-religion amasha asefikile like la most la ngizwa abantu bethi khona i-religion ethi amadlozi abantu sebaba amadimoni, abantu sebengasaphili, umuntu oyidlozi umuntu ongasaphili emhlabeni, lowo muntu useyidimoni. Yabona nokuthi akuvumelekile indaba yokuhlaba mhlawumbe iy'mbuzi ney'nkomo nakanjani, but ingase sihlanganise i-culture sihlanganise ne-religion. What if maybe mhlawumbe kuze kuhlatshwa mekwenza like senekwenza umsebenzi emzini womuntu, mekwenza umsebenzi emzini womuntu bayabizwa fine abantu bemenywe. What if mhlawumbe mekuhlatshiwe leyo nkomo lesuke ihlatshiwe nembuzi lesuke ihlatshiwe sengahlatshelwa ukuthi leyo mbuzi noma leyo nkomo ukuthi ixhumanise labo bantu nabakubo abangasekho like amadlozi abo lawo bantu. What if leyo mbuzi sekuwe ihlatshelwa ukuthi bejabule labantu laba sebebiziwe befikile kulowo mcimbi bezokhungatha, then masukuthi lakho senhlaphe ngenza umcimbi mina mengenza umcimbi kwami ngibiza abantu kufanele bedle labo bantu bephuze labo bantu labo, then mase nomndeni wami thina sihambe siyothandana sishise leyo mpepho. Impepho uma sishisa sishisa ukuthi mhlawumbe ukuthi iyona ezokuxhumanisa nayo, uma sishisela ukuthi kube khona leso spirit, leyo calm spirit nje endlini, kube kuphole abantu bonke bebe right. Yabo leyo nto leyo abantu mhlawumbe abanye bethina sithatha wrong phela manje over the years nje kusuka kudala nje sesifika manje ziningi izinto eseyiphambanile nama message esiwathole ngenye indlela thina nezinto esizenza ngezinye indlela eseyishintshile nawukuthi akekho, ngoba into sayingabhalwa phela phansi ukuthi i-document uthi hayi ukuthi kwenziwa kanje, ukuthi kwenziwa kanje. Marifu njengoba kuthiwa njengoba mehlaba thina njengasabantu abamnyama sihlaba iy'nkukhu, sihlaba iy'mbuzi, mehlaba leyo mbuzi naleyo nkomo sengahlabeli ukuthi sifuna ukuthi sixhumane nabakithi abangasekho. Thina mesihlaba sihlabela ukuthi la bantu sebesivakashele, laba bantu asebefikile, laba omakhelwane sibabizile ukuthi bekudle lokho kudla, bedle inyama leyo, kujatshulwe, kube mnandi, kube yidili, kubuswe. Thina-ke siwumndeni walowo muzi esenze leyo dili leyo thina, ngoba sisenzela abantu basekhaya. Thina siyahamba sifike sithandaze, mesithandaza sithandaza kuNkulunkulu ukuthi siyacela ukuthi esigcinele abantu bakithi, ogogo nomkhulu laba abangasekho kulo mhlaba, ebagcinela bekhona, ebaphathe kahle ukuthi bekwazi nathi ukuthi besikhumbule nje wasila emhlabeni besiphathe. Okunye two, okwesibili, thina sabantu sithathana kancane, abantu ubabone ngisho umgaqo onhlangana nomuntu umbingelele, uthatha kancane ngisho mhlawumbe ucela usizo wangempela usela somunye umuntu akabi nalo usizo. Because into engiyibonile eyenzakalile thina sabantu sigcina ngokubonana kuthini ngaphandle kuba like nawe ungibuka nje ngikhuluma nawe ubuka mina wena, but you don't know ingaphakathi la. I believe mina in my own understanding lento engikhuluma ngayo akuyona into engiyifundile noma engiyitsheliwe, umbono nje ofikayo kumina njalo, imbono ifike kumina yabo ingihluphe le mbono kufanele ngikhulume ngazisa abanye abantu ngale. I believe ukuthi like njengoba ungibona mina yabo nje ngikanje mina ngiyimina ngisathi ngibe ngigqokile kuyimina, yabo ngikanje khona indoda enye kanje ifana nami exactly mina, ikhuluma njengami, inamazinyo abolile njengami, bompofu njengami, ihluthu njengami, mfishane njengami. Leyo ndoda ubani? Ubaba. Leyo ndoda leyo ubaba nayo akuyona yokuqala ayifana nami, nomkhulu ayifana nami. Lokho engifuna ukusho, ipoint engifuna ukuya kulona ukuthi njengoba mina ngikanje, njengoba ngikanje lento engiyifakile like i-overall yakoNduli, yabo njengoba kanje khona amakhehla kaNduli ayinjengami, yonke into leyo like it's overall. Ilento umuntu ongaphakathi, umuntu wangampela ulo ongaphakathi kwena, your spirit, your inner spirit, yena-ke umuntu lo. Abantu they don't get to that point usegcine sazana nomuntu ongaphakathi kwena, ugcina ngokujaja ngokubuka ingaphandle lakho. Uma sebuka ingaphandle lakho like sekazi into ey'ningi kade into ezekhulume nawe, ekubone mhlawumbe uthi wena like umuntu kanjani. Cause lento ngize ngisho kanjena, uma ubuka like uzuza umuntu uthi uhlangana nomuntu eseyazi ufana nobaba wakho, ufana nomkhulu wakho, ufana nomalume wakho, shuthi like leso sibongo obhile ngakusona usufana nalabo bantu bakini njengami. Mina ngifana nabasekhaya mina, yabo njengoba ngile kanje khona umuntu wakaNduli wayekanjena, nomkhulu wakaNduli abani, nomalume wakaNduli waye nje overall. Imina ile engaphathi, ingakho umuntu umefa umzimba uyathatha umzimba ufakwe emhlabathini uphele nomhlabathi, futhi ungasuhumbe emva ka-20 years obusungu sobe kusenhlabathi lapho ungabona ukuthi okwancotshwa umzimba womuntu, kodwa umphefumulo uyahamba ubuyele emuva.
angithi kuthiwa eBhayibhelini saphefumulelwa kanjani? Saphefumulelwa ngomoya ocwebileyo, saphefumulelwa uNkulunkulu. Umzimba wethu uyabuyela kuNkulunkulu. Konke esikwenzayo ku-revolve around uNkulunkulu. Ngisho ungenzani kanjani, kodwa okusalayo ku-revolve uNkulunkulu. Kanjani na umphefumulo okaNkulunkulu? Ingakho kuthiwa thina sabakamoya. Kulo moya lo ongaphakathi, lo moya lo belonga kubani? Kuye nomveli inqandi uNkulunkulu. Abakithi bangenaphi kule ndaba amadlozi bona abakini uhlangane ngani? Ngegazi. Abantu bakini ngegazi, ukuze ingane mhlawumbe ubaba mesene ubaba uphika ingane yakhe uthi hayi le ngane akuyona eyami, kuze kutholakale ukuthi le ngane le nobaba yakhe, kuyahanjwa kuyokwenziwa i-DNA ifikishayo lo laba abandawonye lapha. Kusho uqonda ukuthini? Le ngane njengoba iphila incane inegazi lababwayo, lo baba naye njengoba ephila unegazi lomkhulu bakhe. La ingakho ngazi kwenkathi ukuthi mhlawumbe uthule uze ngazi usikhontelwe ukukhuluma kwena bakhontele into sekuwa abakini bathumela kanjani i-message na ngegazi leli ehla. Ingakho kuthiwa umuntu uma efila kuthiwa igazi liyakhuluma ngempela. Iyona ndlela lesaphiwa uNkulunkulu ukuthi thina sixhumane nabantu bakithi, sihlangane nabantu bakithi ngaphandle ukuthi senze lezi zinto eziningi. Ningizwe kahle lento engishoyo, angisho lento ekhona, lento engishoyo into ekhona, into engikholelwa kuyona noma into e-right kanjani. Uvo lwami lolu engilishoyo lolu, njengoba umfundisi asuke efundela wena iBhayibheli esontweni, usengakutshela lento ayishoyo into ekhona, into sekuwuvo lwakho, uvo lweBhayibheli. Lokho kukuwena ukuthi wena uthatha uku-interpret-a kanjani, wena uhlala kanjani wena uhambisana kanjani, kuhambelana kanjani nawe, yabo. Because thina sabantu sesikhohliwe ukukholwa kuNkulunkulu nezenzo zaNkulunkulu. Sikholwa kubafundisi bethu, abantu abakhuluma kamnandi kuthina lapha kuthiwa ama-motivators, like nabantu abanemali. Siyakhohlwa thina ukukholwa ukuthi lo muntu lo bekhuluma akuyena lo Nkulunkulu, yena ukhuluma ngezwi laNkulunkulu lele kuyilona elezinjani njengoba siphila sikhona namanje sisaphila ngenxa yalo, yabo. Njengoba ngibuyela kulona le ntate ngisho le ukuthi thina njengoba sikanje sabantu kanje njengoba nguNtuli, mhlawumbe lento ngingangayichaza kahle indlela kade ngifuna ukuyichaza kahle ngayo, yabo, ngenxa yokuthi into like angibanga enough preparation ukuthi ngiyi-prepare. Kodwa engizama ukusho ukuthi thina sabantu, thina uzwe kuthiwa sabantu azizwani nokubhukuda, siyacwila, sikholela ukuthi khona iy'nyoka emadamini. Ayikho leyo nto leyo, akho iy'nyoka emadamini, ngeke kubhukude kwenzelwa kube khona iy'nyoka. Thina sabantu, ithina edlala ngamanzi, thina sesikhohliwe ukuthi safundiswa ukuthi amanzi ayimpilo, amanzi ayaphefumula, ayaphila njengathi. Mina khathi ngihamba nenyanga yami noma nesangoma sami ngiyonquma iy'nkukhu lapha emanzini, ngithi ngigeza amabhadi, ngigeza ilentuza, njengoba ngisuke ngikhipha ubumina ngibushiya la emanzini. Amanzi la ukuthi aphatheka, amanzi mhla usubuya wena noma ngangabuya wena lowo muntu makabona lowo muntu oyibala nje owade efikile njengalo. Ingakho uzwe umuntu usecwilile, hayi ngoba esecwilile mhlawumbe uthi hayi bani akwazi ukubhuda. Abantu bonke bebecwila, like mina ngihlala le edamini langasekhaya le eNandadema. Abantu abaningi bayacwila laphana for like no reason, kodwa abantu bakhulu esikhona inyoka. Akho nyoka lapha edamini. Abantu bayakhohlwa izinto bona abazenzayo nezithembiso abazenzayo emhlabeni, ngoba manje inkulu imfihlakalo le ekhona. Abantu abasafuni ukubona lokho, bazenzela into ethandwa yibona, benza into ethandwa abanye abantu, benza into ethandwa abafundisi bayo. Nansi enye into futhi, nabo abafundisi abayenzayo nabaphathi bamabandla onke bayakhohlwa ukwenza intando kaNkulunkulu. Bayakhohlwa ukuthi esontweni umuzi kaNkulunkulu. Ngeke ngitshele ubaba ubani ukuthi esontweni yena uthanda ukuthi kwenze kanje. Uma sekuthanda yena sekuwumuzi wakhe, akusawona umuzi kaNkulunkulu, sekuyena ophatha. Iyona-ke into exoshwa amakhulu amaningi emasontweni amaningi, bona engajoyini. Awona nkinga nemithetho yamabandla, kodwa umuntu uma sezozenzela yena umthetho emzini kaNkulunkulu, shuthi usekhohliwe uNkulunkulu, usebona ukuthi usemkhulu kunoNkulunkulu, usengenza noma yini ngoNkulunkulu. Ngibele kule nto le yabantu laba abasindisiwe. Abantu abasindisiwe, ama-born again, not like they're born again mhlawumbe usegqokini again, no, ukuthi yena useshintshile kulokho okubi abekwenza. Uma kusuka namhlanje ngaleso sikhathi azalwa ngayo kabusha, usezothatha indlela kaNkulunkulu. Konke azokwenza kuzoba imigomo kaNkulunkulu. Yonke into azoyenza, imicabango yakhe, inhliziyo yakhe, izenzo zakhe, uzozalwa kabusha ngokwangaphansi ngokomoya, lo moya lo owaphefumulelwa uNkulunkulu, yabo. Ngeke ukuthi mina
njengoba ngunduli nje ngumgabhazi ngosicubuka sosiwa angibanga unduli umgabhazi mahala mina ngoba ngunduli ngaphiwa abasekhaya nje futhi umphefumulo ngaphefumulelwa bani uNkulunkulu konke lokho kwaNkulunkulu kodwa igazi nomzimba lo ngufakile wabakithi lo ingakho konke lokho enginakho nezinto engizenzayo ukuthi ingane ekhaya cha uyazi into azenzayo ufana nomalume wakho into azenzayo kanje ngoba wena emhlabeni uthunyiwe wena uthunyiswa uzolungisa ikhaya lakini kodwa wena masukhohlwe ukulungisa ikhaya lakini ulokhu ubhizi ulungisa le ntuza le mina ngithatha like njenge-avaro le yabo njengoba wakanduli i-department yakanduli nawe mhlawumbe i-avaro lakho loyifakile njengoba uwena like njengoba umuntu ungibuka nje kanje yabo mina njengoba ngikanje ngigqoke i-avaro la igqokwe womkhulu futhi kuphela isayintsha ngoba ngisamncane nami the more ngikhula nayo izokuhamba ukugizana iy'ngane njengoba ney'ngane zifana nami nazo zigqoke yona kodwa inkinga ile ntuza indaba la ikhona ingaphakathi lo muntu ulo ngaphakathi yaze uhlangane nomuntu emgaqweni uthi akakasho uthi ave ngimkhonzile umuntu ngathi ngabe nje umngane wakho yabo ngokuthini akasho ngolutho ukuthi umbukile mhlawumbe wamthanda etsila umuhle noma ugqoke kahle noma khona into oyibonile ase-attract kuyena uthi nje lokho afisa ukongane wakho kodwa the soon uvula umlomo ukhuluma naye akupheli ngisho nano-10 minutes noma 5 minutes uyarealize ukuthi no I can't be a friend with this guy or this person here because uyabona ukuthi lowo muntu akuyena umuntu ongaba umngane wakho wena udonswe ile nto uyibona ngaphandle wathi usufika ngaphakathi kena wabona ukuthi no ubolile ngaphandle ukuthi uma sobakhona lo uhlangana naye usho ukuthi nje ave ngidini uba kubuza ukuthi awakwathini kwena noma ngaxoxana the nje akufuna ukuthi ezikhulume lutho nje uyangidini uyangicasula because most of the time usathana indlela asebenza ngayo uthi lo muntu ozoletha usizo kuwena empilweni yakho mengikhuluma ngosiza ngisho ukuthi umuntu ozokutholela umsebenzi because most of the time sisibhekele ukuthi mengizwana nomuntu kufanele ngitholela umsebenzi engiphi imali kufanele kube khona ama-benefits angiwatholayo thina sabantu abamnyama sesiphila ngama-principles ngama-values ama-western ale abantu baphesheya yabo lokho ngishiswa yini na khona lento esishiwo manje ukuthi umuntu mekuthanda ngempela engahamba kodwa uyobuya mekuthi mekuthanda ngempela thina ogogo bethu abayenzanga yonke lento babalinde umkhulu abashonga ukuthi sizohamba mokusanja umkhulu obuye umlanda kubahlala kubona lowo muzi engekho umnazo walowo muntu bawugada bawuhlala thina mesiphika lentuza nama-values and principles ama-western thina okwethu kuyasala kuyalahleka because uma usubheka ziningi into zethu ayirecogniziwe into zethu ziningi ukuthakathwa akarecogniziwe okokuqala yabo majena sekuthiwa uhulumeni ukuthakatha ukuthatha serious uhulumeni uthi ukuthakatha kuba khona icala uma usubanje uthakatha uboshwe lokho unga-avoid ukuthi bengabulawa labo gogo lokho bebulawa kuthiwa bayathakatha bengathakathi imoto ogogo ngoba nakho bajajwa ngani ngala ma-avaro labawafakile ukuthi ugogo mnyama mumbi mhlawumbe wayelimalela ugogo mhlawumbe khona into eyenzakala ukuthi ugogo abantu uyathakatha yabo ngoba nentombi enhle nobhuti omuhle engakwenza lokho ukuthakatha lokho yabo imishado yethu into zethu nje ezizenzayo thina like ayirecogniziwe yabo into eningi erecognizwayo ezangaphandle ngoba vele nathi vele sa-enjoya lokho sibona kuyiphathe impilo yethu yabo mase sithini abantu abathize bavilapha abantu abathize abathanda ukwenza ukuthi thina siyakhohlwa ukuthi umuntu ethize nje engasakwenza ukuthi kukhona izinto angenzelwanga zona khona imigomo izinto yakhe ama-ritual angadlulanga kuyena njengomuntu because njengoba sabantu abamnyama thina khona ama-ritual ingane meyikhula sisukele ekukhuleni kwayo khona izinto elokhu yenzelwa zona ukuthi iqiniswe yazeke ukuthi yazi ukuthi leyo ngane leyo kufanele mhlambe iphathe kanjani noma kufanele iphile kanjani noma kufanele lenze kanjani ukuthi abantu abasazi manje abantu umuntu uyazazi isibongo kodwa akasazi ukuthi njengoba isibongo ukuba ubona sosibongo ingubani kwaba leso sibongo wazi ithakazelo zakho uyazi uzisho zonke ithakazelo kodwa akazazi ithakazelo zakho ukuthi ziqondeni kena ziminishani kena njengoba ephila umuntu la emhlabeni ikuphi la ezingamsiza khona njengoba ephila emhlabeni akazi ngabantu bakuba abaphila kudala ukuthi benzani badlula phi lokho kodwa ngasumbuze ngezinye izinto ezenzakalayo manje lezi ezi-material thing like WhatsApp nakho ama-apps la khona yonke ngakuchazela njengoba uyazi njengoba ezazi kodwa yena lo don't hayi akazazi ukuthi usimo esime kanjani yabo
lokho sawuphasiswa ngokuthiwa ngokwenza neswedle.